Nina benkonjane edukele ezulwini ezinye zidukele emafini, ohlelo lanamhlanje sibuka kabanzi ubuhle bukaNongoma. Lapha-ke kaNongoma ehlala Nkosi enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Le ndawo inothe kakhulu ngesintu kanye nomlando. Zisithupha-ke sezizonke izigodlo zesilo samabandla onke umlomo ngathuthimanga ezitholakala lapha kwaNongoma. Uzokhumbula-ke mbukela ukuthi-ke imikhosi eminingi yesilo ibanjelwa lapha kwaNongoma. Amaliba amaningi kaSendlunkulu aphinda atholakale lapha. UNongoma uphinde ube nemakethe edume kakhulu ebizwa ngeMona Market, nokuyilapho-ke abalimi, abadayisi kanye nabalaphi bezendabuko betholakala khona. Uhlelo lanamhlanje sihambele uMasipala uNongoma. Sizoxoxisana kabanzi-ke nemeya kwaNongoma, umhlonishwa uAlbert Mncwango, osilandisa kabanzi ngomlando wala kwaNongoma. UNongoma kahle indawo kwakuyindawo yakwaNdwandwe yenkosi uZwide. Eminye yemizi yakhe kwakuthiwa kuKwaNongoma. Inxiwa lalowo muzi lapha nje lezi itolo ikhona imole la nje duze kuthiwa iThala. Kunomzi wakhe wawulapho. Kunanetshe elisekhona namanje lapha ayejwayele ukuqhakela kulo inkosi uZwide. Ngemva kwezimpi-ke phakathi kwempi yenkosi uZwide nenkosi uShaka, esehluliwe-ke uZwide, indawo lena-ke yabe isiphenduka isiba ingxenye yombuso wakwaZulu. Kodwa kuNongoma njengoba uNongoma ombonayo njengamanje waqala ngo-1888 ukuba khona emva kwempi yombango phakathi kwabatwana ababili eNdlunkulu, umntwana wakwaMinyamanzi, umntwana uNdabuko kaMnyayi, umntwana uNdabuko kaMpande, lapha ephambene khona nomntwana uyiBhebhu kaMaphitha. Kwaliwa-ke balwa endaweni eziningi, impi yaseMsebe, impi yaseTshaneni, kwagcina sekuyimpi yakwaNdunu eyayingasaliwa-ke, eyayisisekulwa inkosi uDinizulu, isilo sasoSuthu sesilwa-ke sekulusuthu noMandlakazi. Kwabe wakha ikamu lamaphoyisa la, ikamu lamasosha, ukubheka ukuthi uSuthu ngapha lungahlaseli uMandlakazi noMandlakazi ungahlaseli uSuthu. Kwagcina sekwakhiwe-ke nesakhiwo senkantolo la kwaqulwa khona amacala. Kwagcina sekwakhiwa ijele leli olibonayo nje, lakhiwa especially lakhiwa emva kokuba sekuboshwe inkosi uDinizulu. Yaqala yabekwa la kuleli jele yakhelwe nje especially ukuba kubekwe yena. Wayesedlula-ke eseya lapho agcina eseboshwe khona. Kwase qala-ke sekwakheka nokunye, kwakhiwa iposi, kwakhiwa iposi, indlwana yeposi. Kwakhona isitolo esisodwa esasikhona, esasihlinzekela abantu babeze enkantolo ey'ndabeni emacaleni. Kwagcina-ke sekukhona-ke nezinye iy'tolo, oMnqandi, wakuthiwa uMaqhwitha, uMr Bond ngaleso sikhathi. Kwase kuvela nabanye abelungu abavelayo ukuzokwakha iy'tolo lapha, oyise kaMngotho, uPotgieter, kwavela oMr Van Wyk kwaMahawukela, kwavela oMahalahala, uMr Irons, kwavela oMqangabhodo. Emva kwalokho-ke kwabe sekuba sekuqhamuka-ke izinto eziningi njengey'kole. Kwadingeka ukuthi kube khona isikole la
nakhona ngoba kwakusaphilwa kudala kusekhona iGroup Areas Act uNongoma lona kwayindawo yabantu abamhlophe abantu abamnyama behlala ngaphandle kwasedolobheni ngakho ke kwakhiwa isikole ke la phakathi edolobheni khona i-primary school la okwakuyisikole sazo njalo sababelungu ngapha eceleni kwi-boarding school kwi-boarding yezingane zabelungu ezayifunda lapha e-primary kwaqhubeka ke ngoba kwasekukhona ke namabhasi kwakhona ke inkampani yamabhasi yokuqala eyayihamba la kwaNongoma ka Mr Aspiden othiwa amabhasi kaSpiden kwakhona amanye amabhasi ayehamba phakathi kweFried noNongoma amanye ke ayihambela khona la ngaphakathi kwaNongoma elilodwa lalihamba lisuka kwaNongoma liyehluhluwe elilodwa likaloliwe lalisuka kwaNongoma liye oPhongolo elinye lalisuka la liye eMalmed kwagcina ke sekukhona kwakuba khona ke lalixhumaniswa uNongoma noMtubatubu line wesitimela ngakho ke kwakuthiwa iphulumende ke leyo eyayithwala ixhumanisa umphakathi waNongoma nesiteshi sesitimela eMtuba kusahanjwa ngesitimela nxa uye eThekwini kunomlando siyazi ukuthi umsuka wawonke umuntu omnyama usenkabazo le Central Equator kodwa ke amaZulu wona ahamba eza ngapha ngaseningizimu yezwekazi lase-Afrika uZulu ke yena wakanisa phakathi kweimfolozi ikakhulukazi imfolozi emhlophe kanye nemfolozi emnyama ngakho ke ubukhosi bakwaZulu buqale emakhosini laphana Olundi njengoba cisha amadlinza amakhosi angapho ngasondi ingoba ilapho ababezinze khona kodwa kuthe ngesikhathi senkosi sesilo sasoSuthu inkosi uDinizulu yabe yona ke isithandwa ukuza uzokwakha kwaNongoma yakha ke isigodlo sayo sasoSuthu ngale kwasenyokeni kodwa nayo isilandela phela ukuthi inkosi uDinizulu yayikhulele lapha ngaphesheya kwasenyokeni phesheya kwesikhwebezi ekushumayeleni kusho ukuthi ke yalithanda ke le ndawo yakwaNongoma noma ke base bevele bekhona abanye abatwana ngaphambili abase beyithandile bazokwakhala njengaye nje umntwana omkhulu wakwaMinyamanzi umntwana uNdabuko kaMpande wayesewakhile umuzi wakhe kwaMinyamanzi khona la kwaNongoma ngakho ke ukuqala nje kubukhosi ukuhlala kobukhosi kwaNongoma kwahlala yona isilo sasoSuthu isilo inkosi uDinizulu kwase kuba ke isilo sakwaDlamahlahla inkosi uSolomon nayo yakhumzwayo khona la kwaNongoma kwaDlamahlahla lapha eMashini kwase kuba ke isilo sakwaKhetho Mthandayo inkosi uCyprian nayo yakha isigodlo sayo sakwaKhetho Mthandayo lapha ngasenhlophe enkulu la kwaNongoma isilo ke siphethe sizalelwe la kwaNongoma sase sivele siba umtsinzo okuyimilela khona kwaNongoma ingakho kokudala ukuthi igodlo zesilo cishe ziyisithupha mangaphonsi sizakhiwe zikhona la kwaNongoma ngatheni ngiyaziqhenya kuba ngibe inhloko yomkhandlu ihlalankosi ngoba lo mkhandlu sokubiza ngokuthi ihlalankosi ngakho ngoba siwumkhandlu wesilo sihlezi siphefumula umoya wesilo nsuku zonke phakathi kwethu ngakho ke singithi ngiziqhenya nginjalo kodwa ngiyazi ukuthi kuneyinselelo ngoba khona ongeke sikwazi ukukwenza thina okwenziwa yibo bonke abanye abantu ngoba fanele thina njengomkhandlu wakwaNongoma esiphila siphefumula umoya wongangezwe lakhe
ukuyiphatha nokwenza kwethu kwehluke, sibe isibonelo kuwonke kweminye imikhandlu, sibe isibonelo ngisho kubantu basisilo abakhe kwezinye indawo ukuthi ukuhlala eduze kwenkosi kusho ukuthini. Fanele sibe isibuko senhlonipho okokuqala nje ngoba endlunkulu kuyahlonishwa, indlunkulu iyisilulu senhlonipho. Ngakho ke nathi ngoba sihlala nayo fanele sibe isibuko kubantu. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Nina bakasifuba singungubele enyakana sibhoboka umuntu yakuzizwe ezindaba. Siyakubingelela siyakwamukela esigabeni sesibili sohlelo ebukhosini. Lolu hlelo olulandela isilo samabandla kanye nendlunkulu yonkana kaZulu. Namhlanje sibheka ke kabanzi nje ubuhle bendawo uNongoma. Umnumzana uZulu engamele ezokuvakasha lapha kwaNongoma usilandisa kabanzi. uNongoma indlela o-rich ngawo, u-rich in terms of heritage, u-rich in terms of amagugu. Kanjani na? uNongoma is one of the municipality or is one of the town kaNongoma lapho khona nama royal palaces, and two, awukho omunye umasipala iKwaZulu Natal lapho khona kuhlala ungangezo lakhe noma isilo. That's our own unique selling point. Indlela esizidayisa ngayo indlela ehlukile kakhulu. Esidle ngako kakhulu kaNongoma, sidle ngomlando wethu nangobuZulu bethu nangokuyigqaja nangamasiko esinawo kaNongoma. Ezinye izinto esingazibala kaNongoma, we will not leave i-issue ukuthi kaNongoma we are rich in terms of sikwazi ukuhosta ama-events. I've mentioned an event before, but I'm still going to mention event umkhosi womhlanga kaNongoma. Umkhosi womhlanga, it's an event edume umhlaba wonke whereby siyazi sonke ukuthi kusuke khona intombi ziphethe umhlanga ziyowuletha kubayede. Cishe ke kuzo zonke izinkulumo ke zesilo samabandla, imbubeke iyakuveza ukubaluleka kwezokuvakasha kanye nentuthuko yalapha kwaNongoma. Le nkulumo yembube elandelayo iqoshwe kulonyaka ngoNcwaba. Khona imikhosi yenqina kodwa ayengashiswa amadlelo, zayingashiswa neziqiwi, zayingashiswa nezinkalo. Yayikhona nemikhosi yomhlanga eyayihlonishwa yezingane, onomkhubulwane, imikhosi yakhe yayihlonishwa. Nowokotha imikhosi yokukhuphukela ezintabeni kuyokhulekwa, umkhosi woswela nokweshwama neminye. Kepha uma uyibuka yonke le mikhosi yayibheka into ebalulekile ezweni, indlala. Lokhu namuhla abathi food security. Ngiyazi ukuthi umkhandlu lo unenselele enkulu ukuthi kufanele ugcine leli dolobha lihlanzekile, licocekile ngoba inkosi ithenga khona la, isilo sithela upetrol emotweni zasokhona la, isilo sinqamla khona la emgwaqeni masiya ezigodlweni zaso. Ngakho ke kufanele ngaso sonke isikhathi thina njengomkhandlu sime manzonzwane ekuthenini izidingo ezidingwa indlunkulu, izidingo ezidingwa abantu nje bakwaNongoma sihlale sikwazi ukuyifeza. Yithi esibhekayo ukuthi igodlo zesilo zinamanzi ngaso sonke isikhathi. Yithi fanele sibheke ukuthi kuyakhanya endlunkulu ngaso sonke isikhathi, ugesi ukhona. Yithi ufanele sibheke ukuthi indlela ezibheke endlunkulu mase zonakala sithinta abaqondene nokuyilungisa mashinyane bakwazi ukuyilungisa. Ngakho ke ngiyazi nje mina ukuthi nginesibopho sokuthi njengomeya wala akukho engingakwenza la nengikwenzayo ngingabikanga, ngingayibikele ongangezwe lapho ukuthi hayi kulonyaka sihlose
ukwenza u1 2 no3 endaweni nethile nangaphandle ke kwalokho ke dadwethu umkhandlu wasisilo uSuthu Traditional Council imelelekile la emkhandlwini kanye neminye nje imkhandlu ngoba yonke imkhandlu yala kwaNongoma imkhandlu yasendlunkulu yabantwana kwaMandlakazi kuphethe umntwana waseBhanganong eMatheni kuphethe indlunkulu yakwaNqobuzulu endlunkulu khona nakhona ebukhosini indle yodwa nendlu yesilo ngakho ke nje uNongoma uwonke indawo yendlunkulu ngakho ke nami nginyathela ngibheke ngoba ngiyazi ukuthi ngikhonzile ngumfana wasendlunkulu umfana wendlunkulu ukusebenza kwami kufanele ngaso sonke isikhathi kwenza ukuthi indlunkulu ihlale kahle. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwezitolo. Nina bakaHlavana Phulumlile Ndulindo bubaswe uMantshonga benoqelemane. Siyakubingelela siyakwamukela ohlelweni lanamhlanje. Uma ungabe usanda kusijoyina ke namhlanje ke sibheka kabanzi ubuhle bendawo yakwaNongoma. Si host thina Nongoma municipality of isihlalo sobukhosi. Yithe silakithi isihlalo sobukhosi besizwe samaZulu. Ngakho ke siphethe isitsha esimqoka kabi njengomkhandlu kaNongoma isihlalo sobukhosi besizwe samaZulu sibhekwe yithi uma kunyakaza sona kunyakaziswa sona abantu okufanele bathinteke kuqalithi ngakho ke ngiyangihlale ngixoxa nje nomphakathi kaNongoma ukuthi ngibaqwashisa ukuthi bangakukhohlwa lokho ukuthi thina siseduze nomthebe wesizwe sizinyosi ezihlale zimsingathe ngakho ke uma kukhona okufisa ukuthinta kabi nomthebe wethu kufanele iqale ngathi thina Nongoma bonke abanye bayofica sifile noma siphile ekuvikeleni ubukhosi nendlunkulu yethu kwaZulu ngakho ke okuhle futhi ke ngomkhandlu ukuba ube yihlala nkosi ukuthi sibhizi njengomkhandlu nje ukuphucula indlela zethu zokuba ubukhona bobukhosi bakwaZulu phakathi kwethu sibenze bukwazi ukuphilisa abantu sikwazi ukuheha nabavakashi ngiye kwamanye amazwe njengaseNgilandi la okunobukhosi obudala kunayo yonke emhlabeni mawuya lapha eBuckingham Palace kuhlala khona uQueen inkosi yamaNgisi uhlale kuneyindimbane zabantu abavela umhlaba wonke bezobuka nje iBuckingham Palace so that is tourism lokho kuya ukukhuphula umnotho wezwe laseNgilandi ngoba ukhona nje benkosi nathi ke la sizama ngayo yonke indlela ukuthi leli thuba lethu lokuba kube yithina esingama host okuyithina esihlezi nalesi sitshe isihlale sihle kangaka sobukhosi sikusebenzisele ukuthi kuthuthukise umnotho kaNongoma ngoba uma ubheka nje uNongoma ngokwezomnotho indawo ngempela engenalutho akukho mafem akukho zimayini akukho ezolimo amahlathi imoba nani so akho lutho nje so ke sibuka ikakhulukazi ke i-tourism potential ukuthi uma siyisebenzisa kahle sithuthukisa kahle ingakwenza ukudala amathuba emisebenzi abantu baphili kakhulukazi ngoba ukhona zona igodlo zesilo phakathi kwethu nangaphandle kwalokho ke nje dadwethu sibuka nanokuthi imigubho yesizwe the Zulu traditional
Zulu traditional Zulu traditional ceremonies enziwa khona la phakathi kwethu kwaNongoma umhlanga nje. Umhlanga umkhosi lo osudume ikakhulukazi ezweni lonke nasemhlabeni wonke. Ngakho ke kuyasiza ukuthi lo umhlanga ubukhona bawo njengoba uletha abantu abaningi kangaka sikwazi ukuthi njengaNongoma njengomphakathi waNongoma bekhona ukuhlomula esikwenzayo. So ke sineqhaza ke selibambayo kakhulu kwelekelela indlunkulu ekutheni imikhosi efana nomhlanga beyimpumelelo. Siba nezinto la, siba nomcimbi la esiubiza ngokuthi siya emhlangweni lapho siyayisuke silungisela la ukuba intombi ziye zilungiselela ukuya emhlangeni. Besinawo nje ngonyaka odlule la besineintombi ezingazizinkulungwane 2 ezazikhempe ndawo khona la kwaNongoma siyilungiselela ukuba ziye emhlangeni. Siyaye ukuthi ke mazi khempile intombi silungisa omama abazoxoxisana nazo ngezindlela zokuyiphatha nangakho konke nje impilo ekhona emhlabeni. Kukhona nomkhosi omeshwama okweshwama oba khona njalo ngabo December. Umkhosi lo omkhulu kakhulu owenzeka khona lapha kwaNongoma. Yizo njalo imikhosi yesizwe esifisayo ukuthi isebenzele idala amathuba kubantu bakaNongoma okuba bakwazi ukuyiphilisa ngayo. Nangaphandle kwalokho siyazi ukuthi unomthebe wethu usuke ezalwa njalo ngenyanga kaJuly. Ngakho ke kuba khona umkhosi we-birthday yeSilo. Ngakho ke siyazi nakhona lapho ukuthi kuyasiza ukuthi njengomasipala sisondele siba neqhaza kulokho ukuze abantu bethu, abantu bakithi esibaholayo la kwaNongoma babe nentshontsho abalitholayo ngokufika kwabantu bezogotha unomthebe wabo ongangezwelanga. Ngakho ke kuyasisiza nje ngendlela eziningi. Kuhle ukuba umasipala osehlala Nkosi ngaleyo zizathu kade ngikubekela zona dadwethu. Kuyasihlupha ke nje ke ukuthi siumasipala ongenawo kahle ama resources afaneleyo ngoba kunezinto eziningi esiyafisa ukuzenza nezintuthuko emphakathini wakwaNongoma esiwakhele. Kodwa ngenxa yokuthi mhlambe lokho esikukhangezwayo kuncane nathi sihambe siphelele endleleni. Kungaka ke mbukele bese kuphathele kona esiqephini sanamhlanje akuze kube ngokuzayo.